asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokusethi nezinto amavasha abahlosile bathi uzokhuluza ugogo bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bungayesethi wewo siyakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebelela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga ho lalela Zulu ihola lela bantu bengiphethe ngezwe lethu siyazizwe zivungama ngawe njengezinyoni sishizinyoni sishamahloko ayicegezele insimu kadingana nosenza ngakhona ayiqedile impamo sizwa ngomyayeza kandabuwo ayi ngeke bafowethu yabona bafowethu ushembe bafowethu ushembe ayi angikho lapha angikubingelele embukelo wempunga yesintu umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe uma kukuthi umusha ke kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhona akungazibongeli nje namhlanje webafowethu ngifikile la ngazokhuluma ngomehluko phakathi kwesipho nesphiwo sabantu abadala uma ngikhuluma ngomehluko phakathi kwesipho nesphiwo sabantu abadala ngiyazi ukuthi le yanto ijulile umuntu nomuntu kuyadinga ukuthi uma eyilalela ayilalelisise ukuze ezokwazi ukuthi ayiqonde kuzongeneka futhi kancane ngoba kukhona into engifuna ukuyichaza engihluphayo nabantu abaningi sebeyikhulumile kumina ngiye ngashayelwa abantu mhlambe baze baba bathathu bethi impunga yesintu kungabe kuyiqiniso kangakanani ukuthi uma uzoya kumelaphi wendabuko ofisa ukuthi akulekelele mhlambe uzokuvulela inhlanhla mhlambe izinto zakho awuziboni mhlambe awunamali ufuna ukuba nemali usebenza ngamathenda kodwa lo muntu lo oyakuyena ofuna ukukusiza akanawo umuzi akanamali akanamoto uthi lo muntu kungabe kuyiqiniso kangakanani impunga yesinto ukuthi uma umuntu ufisa impumelelo ufisa ukuthi ube nemoto ube namabhizinisi ube nako konke okufisayo ukuthi akufanele uye kumuntu ongenayo imoto usafuna ukuba nemoto akufanele uye kumuntu ohlala emjondolo wena usafuna ukuba nomuzi akufanele uye kumuntu ongenamali usafuna wena ukuba nemali ngivele ngahleka kwathi ngiqhephuke ngase ngithi mina lalela kunomfanekiso oqoshiwe engiwufakile okhuluma ngesipho nesphiwo uyabona bafowethu nodadewethu angiqale la ukuthi mina njenganempunga yesintu nginomuzi omuhle nginemoto enkulu nginemali eningi wena njenganomuntu ozofuna usizo kumina awuhlangene nalezo zinto akusho futhi ukuthi ithongo lami nethongo lakho lizothatha lezi zinto enginazo lizinikeze wena ukuthi mina njenganomelaphi wendabuko sengiphumelele akusho ukuthi nawe uzophumelela ngokuphumelela kwami bamba la kuyenzeka umuntu ahambe anqamula amazwe ayofuna into azoyinikezwa ezomenza ukuthi asimame abe nemoto ezinkulu
abe nemizi emikhulu, abe nemali eningi. Into yakhe leyo ahambe waya koyifuna. Into yakhe leyo esebenzela yena. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi imsebenzela nje lento ingoba vele ufuna ukudida umqondo wakho, okuwukuthi ubone sengathi ave nosizo njengoba enalezi zinto, kanti unento yakhe emlethela lezo zinto. Ukusizakala kumelaphi wendabuko akuyi ngokuthi unani yena umelaphi wendabuko, kuya ngokuthi uphiwe yini ukukulekelela kuleyo nkinga. Akuyi ngokuthi unani. Uma uya kumelaphi wendabuko umbukelo wempunga yesintu, buka ukuthi unaso yini isphiwo sokukulekelela kule nkinga onayo. Musa ukubuka izinto anazo, ngoba izinto anazo awuzazi ukuthi uzithole kanjani. Kungenzeka ukuthi uziphiwe yithongo lakhe ngomsebenzi wakho omuhla wenzayo. Kungenzeka futhi ukuthi lezi zinto anazo unento yakhe ethile emlethela zonke lezi zinto. Webafowethu phela uyakwazi ukuthi uhambe uyothatha isigubhu esokulethela imali. Uma lesigubhu sikulethela imali akusho ukuthi wena unesiphiwo, akusho futhi ukuthi ave welapha wena, kodwa isigubhu sakho lesi esikulethela imali ukuze ukwazi ukuthenga izimoto ezinkulu. Uyakwazi futhi ukuhamba uye kolanda isithwalo ozothi usebenza umsebenzi wabantu abadala kodwa unesithwalo uthwele. Imali yazizela kuwena ngaleyo ndlela ezizela ngayo. Maqondana nesithwalo sakho ube nezimoto ezinkulu nemali eningi. Konke lokho kodwa kusho ukuthi wena ulapha noma ngabe yini. Akusho futhi ukuthi lowo muntu onezinto zonke umelaphi wendabuko okwazi ukwelapha nawe uzokwelapha. Awubuki izinto zamelaphi wendabuko uma uya kumelaphi wendabuko. Ubuka ukuthi isiphiwo sakhe sizokwazi yini ukukulekelela. Bafowethu nani nibuye nje nididiswe into encane babukeni. Abantu mina ngibazi ukuthi banjani abantu. Abantu bayathanda ukuthi bakala abantu ngamehlo njengamanzi ophuthu. Uyazi ukuthi kukhona umuntu ongathola ukuthi uhlale emjondolo akwelaphe kodwa wena kuvulela inhlanhla ngoba unesiphiwo. Isiphiwo sakhe lesi asiphiwe. Uthola ukuthi uzathi uma uya kuyena afika kubiza 100 rand. Emva kwalokho uthola itenda ka2 million ngoba unesiphiwo sokulekelela. Umuntu menesiphiwo akusho ukuthi kufanele agwilike adlule bonke abantu nabafika kuyena. Umuntu menesiphiwo uyakwazi ukuthi akulekelele ugwilike ngaphezulu kwakhe. Isiphiwo lesanaso sokuthi akuxhumanisa nethongo lakho bese ithongo lakho liyakwazi ukuthi likuvulele inhlanhla elikuphathele zona. Ukhumbula ukuthi uma uya kumelaphi wendabuko usukuya ngenhloso yokuthi uyokulekelela ekuthena kulungisele ukuthi ithongo lakho likwazi ukwamukelisa lokhu elalikade likudalele kona. Uma kuukuthi yena umelaphi wendabuko kwadala ukuthi uzoba nezimbuzi kuphela, wena ithongo lakho lakudala ukuthi uyoba nezimbuzi nenkomo namagusha namahashi, akusho ukuthi ke manje mawuye kumelaphi wendabuko onezimbuzi ngokwesiphiwo sakhe wena sekufanele ube nezinkukhu, kufanele ube ngaphansi kwakhe. Yithongo lakho elalikade likuhlelele yena uzokuthinta ngesandla sakhe akuxhumanise nethongo lakho. Uthi uma ukhuluma nethongo lakho bese liyakwazi ukuthi likunika amahashi, likunika izinkomo, likunika izimbuzi, likunika amagusha, likunika izimoto ezinkulu ngoba yithongo lakho elikuhlelele lokho. Yena lakhe limhlelelo kwalo nalo okungangamandla alo, kodwa lamandla waphethe ukwazi ukukulekelela. Yiwo ayokwenza ukuthi uma sekulekelele lo muntu okemjondolo wathola itenda ka5 million bese wena uyahamba uye kombonga umthengele umuzi umkhiphe emjondolo ngoba ngesiphiwo sakhe ukwazile ukuthi abe neqiniso kuwena wakulekelela ngendlela okuyiyona, wakwazi ukuthi ube netenda ka5 million, wakwazi ukuthi izinto zakho zivuleke. Ayikho leyo nto ukuthi umuntu ukufuna kube ukuthi udriver izimoto ezinkulu abe nemali eningi ukuze nawe ukwazi ukuthi izinto zakhe ziqonde. Ayikho leyo nto. Mina ngihamba ngencane imoto le, kodwa kunabantu abaningi abafika la emphelandaba ngazobachushisa ngabalekelela okuthi yini ekufanele ukuthi bayenze ukuze izinto zabo ziqonde.
abanye badrive ama-Mercedes, badrive ama-Range Rover, abanye banamabhizinisi imbala. Uyabona lona, amabhizinisi amakhulu, abantu engibahloniphayo nabahlonishwayo. Ayikho-ke lento yokuthi kufanele uye kumuntu ngoba nake inkanko edla amacimbi okwandulelisa. Isphiwo bafowethu, isphiwo yinto osukuyiphiwe, uyaphiwa wena njenganomuntu ukuthi noma ngaze kuthiwa abantu bangakubukela phansi kangakanani, kodwa uyokwazi ukubalekelela abantu, ubavulele inhlanhla, ubavulele izinto zabo ezazikade zidaliwe ukuthi zokwenzeka phezulu kwempilo yabo. Kusukela namhlanje ke babukeli bempunga yesintu, umelaphi mawuzoya kuyena musu kumkala ngezinto anazo bese ubona ukuthi unosizo. Buka isiphiwo sakhe bese uhamba uye kuyena akulekelele. Akuzona imoto ezokusiza, akuyona imali ezokusiza, akuzona izindlu ezinkulu ezokusiza, kodwa into ezokusiza into ekuyena athi uma ezalwa nayo wayiphiwa. Ukhumbule ukuthi kukhona isiphiwo kuzoba khona isipho. Abantu abaningi basebenza ngezipho, othola ukuthi futhi kwesinye isikhathi aziqondile lezo zipho zabo. Ngoba ngapha eziphiweni umuntu benesiphiwo usuke eqondile lowo muntu ngoba usuke esebenzisa into eyi-original. Kodwa umuntu onesipho usuke ehambe waye endaweni ethile, kwesinye isikhathi bamnikeza into engalungile kodwa bamchazela njenganento elungile, wasebenza ngayo leyo nto, uthola ukuthi iyona emsizayo. Noma ngabe yini nje bafowethu ozohamba uye kumuntu, kunabantu abaningi othola basebenza ngezinto ezithile, bachazela ukuthi lezi zinto zilungile, bazibona nabo zilungile, zibe zingalungile. Umuntu ke bafowethu onesiphiwo okwazi nje umuntu umesebenza ngesiphiwo kulowo muntu uqondile, yonke into yakhe futhi iqondile. Lowo muntu futhi osebenza ngesiphiwo uyaba nalo uzwelo, angakwazi ukukusiza ungenamali, akutshela ukuthi woza athi phatha u10 rand ngoba unesiphiwo ufuna ukuthi ukhanyisele ingelosi kuyena. Kodwa umuntu menezilwane wena akwazi ukuthi wenza njani, kulungile. Asiqhubeke subscribe la ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Sithathe imfanekiso eqoshiwe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nabo izokwazi ukuthi ibe usizo olukhulu kubona. Ayikho ke lento yokuthi umuntu onemoto ezinkulu uma umelaphi uyena uzokwazi ukukulekelela nawe ugcina ugibela imoto ezinkulu. Ayikho leyo nto. Imoto yinto osukuyihlelelwe yithongo lakho, umcebo yinto ehlelelwa yithongo lakho. Ngisho kuthi umelaphi uhlale emjondolo angakwazi ukukulekelela menasi isiphiwo sokuthi ithongo lakho ligcine likwamukelisa zonke lezi zinto. Asiyeke ke bafowethu ukudlala izigebengu, sihlala abantu besigebenga ngezinto abanazo bese sicabanga ukuthi thina bayakwazi ukuthi basilekelele, bebe behluleka ukusilekelela. Umuntu ubuka isiphiwo sakhe anaso ukuthi sizokwazi ukukulekelela. Asibonge kakhulu kwembukelo wempunga yesintu. Uma ukuthi uyafisa ukuzohlala phansi nempunga yesintu, ushayela zona inombolo lezo zibonazo lokho ezivela esicingweni sakho, senze inhlelo zokuthi sibonane. Uma ukuthi ukude kakhulu siyakwazi ukuthi sixhumane ngokocingo. Asibonge kakhulu kwembukelo wempunga yesintu bese sithi nje impunga. Ay,